Ngibizane nake nonke abakithi abayizidakwa abadlula emhlabeni bephuza utshwala. Wonke amadlozi akithi ayizidakwa akasondele kuningi bawo. Malume ebhonga ngokhalo wena engikwaziyo ukuthi wawiphuzela strong nawe gogo Matsangetshitshi. Ngicela ubabize bonke ke basondele kobuningi babo. Ngizoshweleza lapho umhlola siyezwa noma sihambe ezinyangeni ukuthi abaphansi bomile bafuna itiye. Nathi abaphezulu somile utshwala ibona obungekho ubheka icela ukuvalile. Siyacela ke ngasivalele indlela. Ngoba thina siyafiswa ukuyenza itiye inkinga utshwala ibona obungekho ubheka icela umuntu obuvalile. Uyena umuntu eningalisana naye uma ngabe kukhona umuntu ekumele nilwe naye. Kodwa ke ngiphinde ngibonge ngesihlalo eninginikeze sona isikhundla sokuthi ngibe umholi weqembu elikhulukazi uzwelonke iZFF izidakwa Freedom Fighters. Ngicela ke ningiphe amandla noma ngikhuluma izikhulu nohulumeni angizwe nawe ubheka icela ngizwe uma ngikhulumela izidakwa akwazi ukuthi abuyise utshwala nani ngikwazi ukuthi nginenzele itiye leli lifunayo. Ambani ke nolwa nabo noma ngikhuluma nani ningilekelele nikhulume nabo. Ngicela ke mina madoda ngithi niyakwazi ukomuya kunjani njengoba ngibiza nina nonke enadlule emhlabeni niphuza utshwala enizidakwa niyazi ukomuya kunjani. Ngiyacela ke nisondele ningasiyekeleli ngoba sidakwa kanje siphuze nina sasingeke sizabe sidakwa kanje kusuka nje ingoba siphuze nina. Siyacela ke nisondele ngobuningi benu nizosilwisa le nto komiwa.